Uthi nakudala sihlukumezeka, sifuna ikusasa lethu, sifuna ikusasa lale ngoma esifila njengamanje. Uthi nakudala sihlukumezeka, sifuna ikusasa lethu, sifuna ikusasa lale ngoma esishaya njengamanje. Uthi nakudala sihlukumezeka, sifuna ikusasa lethu, sifuna ikusasa lale ngoma esihlaba njengamanje. Wemtonegama, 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 wemtonegama. Kudala ngikudla amabunjwa mina, kudala ngikudla amabunjwa kazi mina. Wemtonegama Yomshika ungowanini nangowani, yomtonegama yomshika shuni ungowanini nangowani, yomtonegama yomshika ungowanini nangowani, yomtonegama Kudala ngikudla amabunjwa, kudala ngikudla amabunjwa, ngisho lomtonegama. Uthi nakudala sihlukumezeka, sifuna ikusasa lethu, sifuna ikusasa lale ngoma esishaya. Habe isikova nezini inyonile eyokuthakatha le. Mina ngingumkhiphi wemvubu emanzini eduze nedamu langakubo, ngibunje ligeza noma ngani liyifanele. Umathandwa izinsizwa neyintombi bathi nabe ngibona bethi umfana imisebenzi yakhe ayifani nawo. Umaphonso ngenhlabathi yamathuna nomswana, uhlakazeke wonke amabunjwa namabunjwakazi, kodwa amadoda aqinile asana, engathi namanje nanka asekho. Uthini lapho wagawule zakhe mfana kaThwana, ijama ladida ingane esise-Eastern Cape, mhla siyokwamukela lokho i-best mate maskandi. Yebo mfana, usudelele wabhekisa ngapha ngasemabunjweni, ucabanga ukuthi ufuna udumo ngathi sovele sikubuke nje thina mfana, ngobona isikhathi sakho udlalulele njalo emini. Kanti kahle kahle awuzwanga yini ukuthi ubani owahlukanisa unyaka? Uhulumeni uyadlala ngathi, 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 uhulumeni uyadlala ngathi. Ujasikome, ujasikome, sithola abantwana, sithola imali yaqola. Ansoke ingoma iyahlukanisa unyaka. Mfana wami ungalokhu ugiya ngento ongayazi, uyezwa bhuti? Shut up. Yimi la mfana wadida amadoda phansi kwelaseJozini, waphinde wabadida futhi phansi kwelaseThekwini. Ngizokuqhumisa mfana wami ngoba usemncane angezwa. Konje wagcina kabani esikolweni? Grade 4. U2 phela loyo. Nakhona lapho wafika ngokhondoni mfana mqanga ukuthi asazi thini esaziyo mfana kini. Musaka ukukhohlisa abantu ukuthi wagcina grade 12, yes. Ngikudonsa nawo amadoda kade kasengigudla nabo, ngishayela ngoma kusula ku-X5 kuze kuyofinyelela kuyona i-GTI. Ngisho kuyena usiginqa masimba njengebhungane, ukuhamba kancane kuyafana nokushesha ngoba siyofika sonke lapho esiyakhona. Ebekhona ugologo bomvu ongaphuzwa izichaka, ophuzwa izinjingi, iy'chakazi zayichamela zawuphuza. Umsithi leyo umfo kamdlalo osephansi emadwaleni. Ngithi asibambeni ngamadoda, ebekhona umuzi umfana wakho ube phansi enyathini ethelezini. Wemahlale bonde, wemahlale pheka, wemahlale gqoka iphinifa, thuthani. Awubonda ngishayela izinto lezi. Mfazi wendi, mfazi webushman, mfazi wekotoyi.
Hawu, kodwa mfazi wami kaManqele ungenzani vese emzini nekotoyi enendumbluzi phezulu. Shashika,